Sesizohamba-ke, sesizoqala uhambo njengoba sesiqale namhlanje, siqale lona uhambo olungcwele nendlela. Engikucelayo-ke, cela niyithande, niyihloniphe, nihloniphe nomphakathi la sihamba khona. Nabahamba ngey'moto abangawona amaNazaretha bayasibanika indlela, singalwi nabo, sitshengise ukuthi thina singamakholwa. Ngiyacela abantu lapha abaneyinsiza kuphila njengabadla kuthiwa yilokhu iy'nkobe lezi zesiNgisi, bangakhohlwa izona iy'futho lezi ze-asthma, bangakhohlwa izona, ngoba isifiso sabo ukubani sambe siphelele, sibuye siphelele. Sicele-ke noShembe babamkhulu, khulilanga, khulunyanga yezulu nobaba uThingo, ukubani basembathe, basihlalelele indlela, singahlatshwa ameva, singahlatshwa ameva amatshe, size siyofika eKhenani. Bese besipha amandla-ke, sithi masihamba singezwa lokhu siyahamba. Nkosi ngibusise. Nkosi ngibusise. Nkosi ngibusise. Bese besenza-ke kulo nyaka njengoba uqale namhlanje. Ngabe khona ukuhlupheka kuthina, ngabe khona ukuxakeka.